Obingelelayo uDr Mkhozi Spilion Mzobe. Before ngikhuluma okuningi bengithi nje ngicela uqala ngokuxolisa ungena kwami esigodlweni sakithi engasona futhi esami sokhokho lomkhulu ukuthi ngingene ngempi. Babonile abantu ukuthi bengithukuthela futhi izinto ebengikhuluma zikho right zimbi, but not ukuthi ngibhedile for kumuntu ebengiqondisa kuyena udaba ebengilikhuluma. Ngibhedile kubantu ababalandela abangibukayo, baphinde ngabheda kubantu abagcwele iningizimu Afrika yonke. But ngicela ukuxolisa kubona bonke abantu abaseThekwini, KZN, South Africa nje yonke. Ngixolisa nje kuyona yonke ngezinto ebengikhuluma. Lezi zinto ebengikhuluma ngicathi abantu bayazazi. Ngikhipha ama-video ngikhuluma ngobaba Mabalengo ngithi igubhu zakhe ayisebenzi, akawazi umuthi, akazi ngisho umuthi wenhlanhla. Lo nto leyo angishiswa ngokuthi mhlambe ngiyadelela noma abantu angibahloniphi. Cha, bekuvele ngikhuluma into ekuyiyona. So ukukhuluma kwami bengingafanele ngikhulume, but ngisuke ngavukelwa yilukuluku nokucasuka ngendlela engilimale ngayo emoyeni, even nabantu ebengihleli nabo ebengibabiza ngosisi nobhuti besibambisene nabo khona. So saphuma sonke sihluthukile. So kwase kufika lokho ukuthi inhliziyo yami idani bencane ngcine sengenza izinto ezirong. But ngiyaxolisa ke kubantu, even nabantu abayinyanga ngiyazi bakhona abaphazamisekile ngalama video engwakhiphela ukuthi kanti ubaba Mabalengwe usebenza kanjani ngoba ehleze ethi upresident wenyanga ezenza umuntu ongcwele. So nabantu abayinyanga abayibuza bayiphendula ukuthi kanti kwenzakalani lo mfana, kwenza uthengiwe noma cha bengingathengiwe. Bengikhuluma into ekuyiyona eyenza ukuthi inhliziyo yami ibe ncane. Cause yazi ayikho into ecasula njengokuthi umuntu athi uyena yedwa umuntu oyinyanga South Africa yonke ayikho inyanga, kanti uyifake. Ufuna ukuthi abantu beze ngakuyena singakwazi ukuthola usizo, sihambe siyofuna usizo kumuntu oyifake zibe zikhona inyanga emaceleni. So lonto iyakwazi ukuyibanga nenhliziyo ibe ncane, iyakwazi nokubanga nolaka. But angikho kuyena lento ukuthi ngilo ngikhuluma ngaye, angikho kuyena lento ngikhulumisa ukuthi nje ngicela nje ukuxolisa kubantu engibahluthulile nokuthi kahle kahle angikho kuyena. Into engikuyona mina umsebenzi wakithi engawunikezwa idlozi lakithi. So ngixolisile nakokhokho nakomkhulu cause ngeke ngathi ukuthola isijeziso esincane nomyalezo omncane oqhamukile kokhokho nomkhulu ukuthi lento yenzayo asithanda ukuthi ungene esigodlweni ulwe nomunye umuntu oyinyanga. Ngene esigodlweni wenza umsebenzi sikunikeze wona. So ngangena ke esigodlweni ngawenza umsebenzi, but kwenzeka lelo phutha lelo, but not ukuthi ngilenzisa ukuthi mhlambe ekhanda angidonsi kahle noma mhlambe nginempi noma nginomona. Cha, into engicasulile nje ubuhlungu abenza kubantu nezinto ezimbazenzile kubantu, nemoya yabantu kwazile ukuthi ayiphule, and futhi baningi abantu abaphule kumoya ngenxa yalo muntu. So ngixolise nje kubantu. Kune video engayikhipha ya trenda, ngasheshe ngayikhipha ku TikTok kade ngiyifakile. Ngilahla isigubhu phansi ngithi ayisebenzi lento fake, chitha igas for nothing. Athi bayikhumbula abantu lo video. So ngixolisa kakhulu futhi nakulo video, ngoba ngiyazi omunye umuntu uzoyibuza ukuthi kanti lento eyigubhu ayisebenzi into engekho yini. Lento eyigubhu into ekhona, into yokudonsa nje into ekhona. Ngoba nami izinto enginazi ngibenefita ngazi igubhu zokudonsa ngoba nami nganikwa. But ngahamba ngaze ngafika la angaphazamiseka khona. So ngase ngivukwa yilukuluku. So nalesa sigubhu engasilahla phansi, not ukuthi ngasilahlisa ukuthi ekhanda mhlambe angisile, ngacasulwa umuntu omdala ogingqidayisa odlala ngobaba abadala, adlale ngobasi, adlale ngabantu abahloniphekile, adlale ngabafazi babantu, adlale ngeingane. So nje ngixolisa kakhulu kwiSouth Africa yonke ukuthi ngifike nje ngenza izinto ezibamangazayo ukuthi kazi yini eyenza ukuthi lo bhuti alahle isigubhu phansi, ngoba kuthiwa isigubhu into yomcebo. Even nenyanga, kunenyanga yayibona le video yasho yathi lo mfana ulahla umuthi ojule kanje usufaka lapha phakathi. Wenzani lo mfana? Uthi uyinyanga kodwa uthatha umuthi awazi kahle utholakala kanzima, utholakala kalula, ulahla phansi. Cha, kakungekho wona lo muthi, kakukhona noma yini lapha. Le efakwa lo yababa loyo ayifakela abantu.
So ngase ngivukwa ke ulaka ngakhuluma kabi ngaye ngasho ukuthi into zakhe ayisebenzi, even nomuthi wekhasino anawo unamanga, hayi ukuthi ngangilwa naye, ngasuke ngacasuka kakhulu. And kubhlungu ukuthi umuntu edla abantu bekhala be up and down becingana naye bethi sifuna into yethu osiphuce yona esayisebenzela kanzima, phezukwa lapho kunabanye abantu abawulayini aphinde futhi azobala. So ngangenzela ukuthi ngixwayise abanye abantu abakhona ukuthi hayibo, vulana amehlo ngoba ibona bakwazi ukuthi bamnikeze ipower, mabemnikeza imali bamnikeza ipower yokuthi akwazi ukuthi labantu abafika kuyena bezokhala bethi lento yenzile ayikho right, siyacela ukuthi indoda usibuyisele into zethu. Labantu abafika kuyena bezomnikeza bamnikeza imali ukuthi akwazi uphinda baleke, singakwazi simthole. But angisekho kuyena, angisamfuni futhi ngeke ngifike kuyena ngithi ngiyofuna yena, ngoba okunye futhi ngiyazi ukuthi uma ufika enyangeni uzosizwa ungasizakalanga awufiki ukuthi imali yakhe ayibuyele back. Into ofika uyenze ufika ukhulume kahle usho ukuthi la kulunga ngakhona la kushode khona, bese umuntu uma ukuthi niyazwana kahle aqale phansi akusize akubhekele ukuthi kuphi la akushode khona. So nje ngixolisa kakhulu kubantu abayinyanga abadisturbeka ngento engayenza nabayibuza namanje khona abasayibuza basayiphendula ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Loya mfana uyinkabi uthunyiwe noma cha ngiyona inkabi ngenyanga mina, ngiyalapha ngizenzela umsebenzi wakithi wethoka. So ngixolisa nje kakhulu ngokuthi even ngingena esigodleni sakithi bese ngikhuluma ngamanye amagama abanye abantu, so nabantu bayaphazamiseka ukuthi kanti lo muntu ngoba ebuya lapha ubuyela ukuzokwenzani, ubuyela ukuzolapha noma ubuyela ukuzothuka inhlamba noma thuka abanye abantu noma ubuyela ukuzokhuluma ngabanye abantu mehambe yofunda ulwazi. Ngihambile ngolufunda ulwazi ngaphandle, ziningi izinto engizazi, even nabantu abamakhehla abakoswaziland bakhona bengihlangana nabo la eThekwini ngicela ulwazi ngilifunde ngikhiphe lowo ngoma lezo abayicelayo ngifunda ulwazi. Even nakomhlaba yalingani bakhona obaba engeke ngafunda kubona ulwazi, izinto eziningi ngiyazazi. So nje angifuni ukuthini uma bale ngendaba yakhe vele sengi-out kuyena, angisekho kuyena, sengifocusela emsebenzini wakithi. But ibhlungu into ayenzile nento ayenza kubantu, so that's why ngiye ngathi ukuthi kumjova kancane. So kumjova wami hayi ukuthi bengimjova ngoba ngithi ngifuna impi, cha bengingayifuni impi naye, bengicasula ile nto ayenzayo ukuthi iyabheda.